Qhawe bengifisa ukuzwa ngasesayidini lakho ukuthi mhlambe kukuphatha kanjani ukuba khona kulomcimbi namhlanje. Injani Ntokozo? Mfowethu kuthi angigxumagxume. Kuthi angigxumagxume ayikho into emnandi njengokuzodlalela abantu bakini abakwazi usemncane. Ukhulele phambi kwabo bekwazi ukubona ukuphakama kwezinga lakho. Uyabona namhlanje umasipala waseMsinga ngiyawusalutha. Ngiyafisa nje ukuthi lento abayenze namhlanje engathi bengaqhubeka nokuyenza. Abaculi baseMsinga bebonakala endaweni yakubo beveza ikhono labo ngoba kubaluleke kakhulu ukudlala endaweni yakini. Ngiyabonga nje nami ukubona siyingxenye thina njengobheki Mshengu noma amaBhereti emcimbini omkhulu kangaka. Sanibona njani? Yebo njani mfowethu? Siyaphila. Yebo yebo. Njengamanje ukhuluma noMelusi Khumalo, umfana oqhamuka eMsinga eKZN. Emthaleni esigodini senkosi uMajosi. Madoda. Zithi insizwa ke lakhuphuka i2K limnyama kamnandi umfana ofamous enhlizweni zamajida. Hawu madoda. Uphethe bani namhlanje? Uphethe ubheki. Mina ke kuthiwe ke uMavula kuvaliwe njengohlanye uMavula avale njengovemvana usiphethipithi samaqhikiza ngale wentaba afundi nocule intombi sivumile antavinjo antu bentombi bathi ayingaqomi kwashabalala. Ngone iqome labo duze nedolobha lasePhomoroyi nakhona yaqomela emendweni kwavela amahlazo. Hawu madoda nakho isigaba esikhulu esaqhuma phansi kwentaba enkulu umkhwamunye bonke abantu bakhuzwa amen. Nakho. Hayi siyajabula kakhulu Qhawe siyathokoza. Namhlanje sisemcimbini la ePhomoroyi sekuthiwa iseSolomon Linda e4 Stadium. Qhawe bengifisa ukuzwa ngasesayidini lakho ukuthi mhlambe kukuphatha kanjani ukuba khona kulomcimbi namhlanje. Injani Ntokozo? Mfowethu kuthi angigxumagxume. Kuthi angigxumagxume ayikho into emnandi njengokuzodlalela abantu bakini abakwazi usemncane. Ukhulele phambi kwabo bekwazi ukubona ukuphakama kwezinga lakho. Uyabona namhlanje umasipala waseMsinga ngiyawusalutha. Ngiyafisa nje ukuthi lento abayenze namhlanje engathi bengaqhubeka nokuyenza. Abaculi baseMsinga bebonakala endaweni yakubo beveza ikhono labo ngoba kubaluleke kakhulu ukudlala endaweni yakini. Ngiyabonga nje nami ukubona siyingxenye thina njengobheki Mshengu noma amaBhereti emcimbini omkhulu kangaka. Mfowethu. Hayi siyazwa Qhawe. Nanokuthi kodwa bengifisa ukuthi ngelinye ilanga nje ngesiphinde sikumeme la kwiMthetho TV ukuthi ngesizoxoxa nje ngomlando wakho ngoba siyabona ukuthi usumkantshubomvu kule ndima kaMaskandi. Hayi mfowethu khona senginesikhashana ngikhona ngeke ngisho ukuthi sengimkantshubomvu ngoba kule ndima esikiyo ziningi ingqinamba ohleze ubhekana nazo mangabe usemculweni. Kusho ukuthi ingakho ke kungafanele sisebenzise kakhulu leli gama lomkantshubomvu ngoba njalo uhlala ufunda ezinye izinto kukhona izinto ezenzekayo lokhu ufunda okuthile njalo mawusekhona nje emkhakheni. Kodwa mfowethu ngingakujabulela ke ukuba ingxenye yayo TV nangelinye ilanga. Ngoba kade ngangifisa vele uyabona ukubona into yakini ivela nathi siyesifiso ukuthi ithuthuke izibe into enkulu ngelinye ilanga. Yebo mfowethu. Manje Qhawe khona into ongasithembisa yona la stage. Phela mfowethu laphana kuzokwenzeka umlando. Kuzokwenzeka umlando mfowethu ngoba sobe sisho lapha sithi ngiphupha ugogo. Siphinde sithi uShameni into esazalelwa kuye sakhula ngayo eMsinga. Yebo mfowethu siphinde sithi sesihembe. Hayi ngiyathemba ukuthi nabantu bazothokoza kakhulu especially since umuntu odabuka khona la eMsinga. Mfowethu hayi siyathemba impela ukuthi abantu bazojabula ngoba sizobenzela into ezobibaphoqa ukuthi bejabule. Yebo. Hayi sithokoza kakhulu Qhawe asihlangane khona stage. Ngiyabonga mfowethu. Hayi sibonga kakhulu. Yeah.